There is power in the name of. There is salvation in the name of. There is power in the name of. There is salvation in the name of. Wozani nonke. Wozani nonke. Wozani nonke. Iminkosi ngiwuthintile. Sanibonani eThekwini. Umphetho wengubo. All right. Ngiyabingelela nje eThekwini bazalwane ngizoma nje only 3 minutes. Ngimi phambi kwenu impostoli wami ngiyabingelela kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ayibonge Nkosi. Amen. Yimi Nkosi ngiwuthintile. Umphetho wengubo. Yimi Nkosi. Masenihamba lethi kuzongabi mnandanga. All right, asithathele lithuba bazalwane sibingelele our host ngiyacela simshayele izandla ezinkulu kakhulu ubaba uSono all the way from eMpumalanga. Ayibonge Nkosi bazalwane ngiyacela simphinde ngezandla ezinkulu kakhulu. Amen. Siyabonga futhi siyavuya kakhulu ukuthi umfundisi kaNkulunkulu umlalele uNkulunkulu ukuthi akulethe eThekwini. Ayibonge Inkosi. I understand ukuthi maningi ama challenges mhlawumbe ubungabhekana nawo but ukulalela uNkulunkulu
into ebaluleke kakhulu empilweni zethu. Ayibonge Nkosi bazalwane. Siyacela ukuthi njengoba nje usuqalile wanyathela kungabe ukuthi siyagcina siphinde sikubone futhi. Ayibonge Nkosi bazalwane. Ngiyacela simphinde ngehlombe elikhulu kakhulu. Ngiyabingelela abazalwane bonke abafundisi engibabonile kwipost ubaba uHlatshwayo baba uMalgas baningi bazalwane ngeke ngize ngibaqede noSibuzi Ndela ngibabonile noSibani sevangeli ngibabonile noNokwanda ngibabonile egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ayibonge Inkosi bazalwane nisekhona kodwa bazalwane okwami nje kulula angeke ngikhulume nalaba ngoba ngizosala nabo ngizokhuluma nawe mfundisi wami uMatthew uthi ngalokho